wow bashana kushubile bashana ayi bashana elokhu igijima njalo inqola emasondosondo bashana inqola kaElisha ekhafula umlilo ushubile bashana ikwalenkosi bashana undonga umkhwanazi ungenhla bashana ubhaca ngobonda uncikile bashana uhleli imbashalala bashana elokhu ukade njalo umzila le bashana uthi umkhwanazi bashana ngiqinisile ngithi abafana bakaNdimande njengoba besentendeni yesandla sami 24/7 ukubona ukuthi iqiniso bayalikhuluma noma bayalibhosha yini uthi kodwa kusalayo bolihlanza iqiniso balikhiphe ngisho nangamakhala kushubile ngila kubona abadabuli bashana angathi kuthintwe noXolani umfoka Khumalo bashana kule investigation bashana uyayazi-ke leya nkunzi bashana ngisho namanayishi ezenzo cleve ikhora kuyiwa iy'tolo bashana basibhayizise siye ey'tolo sibuke nanenyanga bashana makubuya lapho mshana inatsha lisuke selivevezela mshana lijolokela imanzi kube ngathi libone isipoki mshana kulokubamba bathe ehlombe lokuKakhumalo ukuthi hayi don't worry my friend, you will give you my stuff. Kulishubele inatsha lihambe likhomba noXolani man, you can't take me serious, I was playing with you my friend, there's the drugs, akhomba ama-drugs mshana ngaphansi komhlaba nangapheki komhlaba mshana kushubile kumanzi phansi bashana uyabamba mbatha nomkhwanazi abafana bakaNdimande uthi hayi relaxani bafana nginesikhathi sonke nina nizolikhipha okusalayo iqiniso akukho ukubambisana ezweni bashana isaso sholonto bashana basopa lo go player 2 qasa ayikubi kushubile bashana.